Sinibingelele ngani zakithi, kusawumkhulu nogada. Siphumile sisehlathini namhlanje, kodwa siphumele kolunye uhlangothi, hhayi lolu esijwayele ukuphumela kulona. Sizobuka ukuthi sitholani. Nami kule ndawo iy'hlahla ezinye ngisayifunda ukuthi zitholakala kuphi nendawo, ngoba kahle mina ngikhulele eMtuba. So ezinye izinto ngapha angizazi ukuthi zitholakala kuphi, ngihambe ngiyay'gqalaza njengawo wonke umuntu osuke ecinga imithi. Kodwa la siyithela phezu kwanangu usimayedwa. Njengoba usibona nje lesihlahla simi sodwa, sizama ukuhlehla. Simi sodwa lesihlahla, asibikho isihlahla esiba seduze kwaso. Akumili lutho eduze kwalesi sihlahla noma ngabe ikuphi nendawo. Uma kukhulunywa ngomkhambi, umkhambi uma wodwa, ingakho kuthiwa usimayedwa. Usimayedwa njengokhamba kahle kahle. Abanye bathi umkhamba, abanye bathi untombi kayibhinci. Uma usondela kahle uzobuka la amagxolo akhona. Ayakhothuluka la magxolo lawa. Ngithi ngoba kusebusika angeke uzubone kahle, kodwa ayakhothuluka. Ukuthi ngibuke la nakho-ke ya. Ngoba kuthiwa untombi kayibhinci nje, kukhulunywa ngento ekanje. Muhle kakhulu-ke lo muthi esikhumbeni, uyakwazi ukuklina isikhumba. Uyakwazi futhi ukungena njengentelezi yokuvika izitha, yokulwa nezitha, noma ufuna ukuba wedwa entweni, ufuna ukukhonya wedwa. Ungafuni ukuphazanyiswa, ukubangiswa entweni osuke uyenza, kungaba ibhizinisi, ngabe isebudlalwaneni. Iyakusiza kakhulu le nduku. Uxebula nje amagxolo akhona. Kodwa uma usuke ugaya induku eqinile, kuye kufanele uthole impande yakhona. Impande nansi la. Nansi phansi iy'hlahla-ke esijulayo-ke lesi, isihlahla esikhulu kakhulu. Sihambisana nazo iy'hlahla ey'fana nemngamanzi, kodwa naso sisebenza ngomkhakha waso oseceleni. Uzothi la uhlaba yihlangene le ngane zakithi, intelezi enhle kakhulu, abangoma bayayazi. Intelezi enhle kakhulu uma ngabe uzochela ekhaya. Noma uzoyihlanganisa nayo le nduku engikhuluma ngayo usimayedwa. Iyakwazi ukuhlangana ndawonye ukuze manihlangana ney'nkunzi lezi ezinye ophikisana nazo, ikwazi ukuthi ikhahlele. Nanga omunye usimayedwa omkhulu. Uthi nakho sixoshwa yilanga la asiboni kahle, ukuthi ngibuye ngapha. Ngifuna ukukhombisa ukuthi lesi sihlahla siba sisodwa ngempela, asibikho esinye isihlahla esimile eduze kwaso. Buka la. Simayedwa futhi nalo. Omkhulu-ke lo, simayedwa njengokhamba. Induku enhle kakhulu le ngane zakithi. Ningayideleli, ningayeyi. Asiphinde sibuke la eduze ukuthi yini enye esiyitholayo. Yini enye esiyitholayo. Na umncaka. Ningixolele ngelokhuzane ngamakhasi kaSimayedwa, aweza ukubonakala ngoba kusebusika awohlokile wonke amakhasi. Kodwa lo umncaka kuthiwa umphenduli ngolunye ulimi lwasebunyangeni. Umphenduli omkhulu. Le nduku-ke ayijwayele ukusetshenziswa abantu abaningi ngoba ibuye iphike-ke kweminye imisamo ngesimanga sokuthi eminye imisamo yaphendulwa ngayo le nduku. So ibuye ingasebenzi le nduku ngaleso simanga leso. So kuney'nduku eziye zithi uma zingenile phakathi komndeni zasebenza kabi, mhlambe zaphehla amanzi amnyama, zibe seyivalwa kulowo msamo zingabe zisaphefumula. Abantu fanele bakwazi lokhu. Induku bafuthi ijule kakhulu. Nansi enye induku la eduze kwami. Uthi nakho sinenkinga yelanga la. Umnqandane lo. Umnqandane nawo amafruit akhona. Induku enhle kakhulu ekubetheleni, induku enhle kakhulu yokuvika imimoya emibi, exosha imimoya emibi uma ufuna ukuchela phakathi kwekhaya. Inqanda izinto ezimbi phakathi kwekhaya. Isuke ihambisana ney'nduku ey'fana nalezi. Umvalasangweni. Inkangeza ingane zakithi. Inkangeza uma ufuna ukuyibona kahle, uyibona nganaleli fruit. Yinkangeza le ngane zakithi, umvalasangweni ovala izinto uphinde uvule izinto. Sisibone ukuthi yini enye singayithola la eduze siyiveze kubantwana bakwethu, kubantwana bethongo. Lolu lwazi engininika lona ngane zakithi loniphilisa. Ulwazi luyipower ingane zakithi. It's not like uzama ukuzenza ngcono kwabanye abantu, kodwa ulwazi funa uku-understand ukuthi liyipower, lungamandla. So uma lungamandla kubalulekile ukuthi ube nalo ulwazi. Ungalesweli ulwazi, ufuna ulilambele ulwazi ngaso sonke isikhathi. Ikakhulukazi uma usuke usebenza ngawo amakhambi. Umlahlankosi-ke lo. Umuntu wokulahla-ke iy'poko, ukulahla imidliwa, ukulahla otikolosho, ukulahla konke okuba amathunzi amabi, into ezimbi. Yiyo le nduku le umlahlankosi, abaningi bayayazi-ke. Ngicabanga ukuthi izona nduku ezizoyiveza namhlanje ngoba
iyona ndawo esifikele kuyona le. Uma ngiqalaza kahle futhi iy'hlahla ey'ningi ey'khona la yizo ezithi ayifane nazo lezi noma izihlahla ey'fanayo. So kuzoba nzima ukuthi siphinde sithole ezinye. Kodwa sithi ukuqalaza kancane nje. Qalaza nje kancane. Sibone ukuthi yini esingayithola. Oh ya. Ngoba abanye umsuzwane abawazi awuthi siwuveze. Nawu. Umsuzwane lo ingane zakithi abanye abawazi-ke umuthi omuhle kakhulu lo. Ey'ntweni zey'chitho uma usuke kulahla iy'chitho nanoma unomkhuhlane imfiva uyakwazi ukuyishaya. Ubusebenza kakhulu ngey'khathi ze-COVID kuhlanganiswa nayo imhlonyana. Imithi emihle kakhulu le ngane zakithi. Mina ngikufundisela ukuthi ubuke nje kuphela umoshe isikhathi. Ngikufundisela ukuthi wazi ukuze next time lento izokuphilisa izokunikeza ukuphila. Kumbe uzokwazi nawe ukuy'siza kwezinye izimo. Yebo, angeke ukwazi ukuyigayela yonke imithi but kukhona ongakwazi ukukukhipha kulezi nduku engizama ukukuvezela zona ingane zakithi. Ungashawa abantu ekubeni zikhona iy'nduku ey'ngakwelekelela eduze. Asivalele bantwana bethongo. Asivale ngane zakithi. Mhlawumbe nginganikhombisa nje nawu umsasane eduze. Umsasane lo sinenkinga yelanga. Sinenkinga yelanga. Kodwa nawu umsasane ngane zakithi. Umsasane lo uthi awufane nazo lezi ezinye iy'hlahla ey'fana nemngamanzi. Iy'hlahla ezingandawonye eziwumndeni okufanele ukuthi ukwazi ukuy'hlukanisa ungayididanisi. Sithokoze bantwana bekhehla.